Ngithanda ngempela hamba nothando yasala inhliziyo yasala yakhula ngalapha ngizakala. I'm using this mic ngoba I'm assuming ukuthi le mic ye-cellphone ngeke izizwakale. Let me not hold it. Hamba kanjani? I'm right at Pinecrest right now. Who is around? Pinecrest. Khona Pinecrest. Nayihamba indawo. Nayihamba izindawo zokutya. Sifuna ukubona changes. Ngila ePinetown. La ngekhona. Pull up sizodla la. Nazi itolo la. Afuna ukufika kuthengela ipizza la. Awuza kuthengela ipizza sikuphi la ngikhona. La food court. La ngikhona. Banana ngoku. Where are you guys? Where are you? Is there anyone who is right at Pinecrest? Peggy? Kambanjan Peggy. Napida Peggy. Ozodli pizza changes. Guys, ufuna pizza guys la. Uzokhetha la khona no CS. Fishaways. Ngekhetha ukuthi ufuna ukudlana. Mawukhona nje ngala woza ukuthengela mina. Nexolo. Tusenkomo. Hayi ngisempangeni hawu-ke. Hawu kude kakhulu-ke siqhelelene. Mangisempangeni ngokutshela. Ngiyowenza live mangisempangeni. And we meet. Sihlanganeni. Ukuthi impilo iyona lento ocaba impilo iyona lento ocabanga ukuthi iyona inamandla lenkulumo yakho danki bheki mfowethu basho njalo ngiyangibeze misho njalo bathi inamandla leyo mpahla leyo konke no possibilities are infinite in the universe ngolo high changes noma gaba ngolo uthi high changes ngila eWestville I'm coming useza la hayi kuleka ungifonele enambeni yami ungibuze ngisekhona number yami ikhona la kwi-profile ungicheck ukuthi ngisekhona ngami ngizobe ngixoxa into ezincane bese ngithi shwi endlini ungicheck uthini lapho bheki uthini usungilahlileke lapho ku-possibilities suke ngingasazi nokuthi uthini yazi ngisoniqonda ukuthini webheki ngisoniqonda ukuthi ama-possibilities mfetha infinite bafo ayikho nento ekuthiwa one size fits all ukuthi uma wenze kanje kuzokwenzeka kanje uma wenze kanje kuzokwenza kanje ngisho ngathiwa wahlangana nomuntu othi unesilwane wena into zakho ngeke zizeyihambe kahle ezizeyilunga leyo into leyo ayikho fixed mfethu possibilities are infinite uyazikhethela ukuthi ufuna kuphi wena ngisoniqonde lokho ukuthi wena okhethayo la ku-universe mfethu u-alpha no-omega bafa ayikho into engekho ayikho into engekho la ku-universe ayikho into esizothi yabo mfethu upossible nanokuthi wena ube yi-multi-billionaire upossible ngiyakutshela nokuthi wena ube yi-multi-billionaire upossible kodwa manje bese ngithi mina your own consciousness is your own limitation kusho ukuthi wena ovuleleke kukona ukuthi ikona ocabanga ukuthi possible kusho umqondo wakho ugcina lapho cabanga wakho kune ceiling point okugcina kuyona yabo khona umuntu ongangiphikisa ukuthi ngingaba yi-multi-billionaire within 1 year or within 1 month khona umuntu ongangiphikisa leyo nto leyo i-limitation yakhe naye loyo yes ngoba uthola ukuthi mina
into engivuleleke kuzona ne-exposure enginayo emhlabeni nasemazolweni ingenza ukuthi ngazi ukuthi lezi zinto zipossible. So ngeke ngizikunikeze i-universe into ongayibelieve ukuthi wena ingenzeka. Ngeke ngizikunikeze lento. Wena, your own consciousness is your own limitation. What you believe to be true is true. Bani osepayintana ngibuzile. Angifuni ukushumayela indaba manje ngifake ukushumayeleni. Angifuni ukushumayela mina ngifuna ukuyixoxela nani makukhona obhurekile mhlawumbe okhona la ePinecrest noma la ePinetown nje. Sihlalele sijile kusela yabo. Awunina nifuna kuhleze kudliwa idatha njalo nje akcruiser nje yabo manje. Uthi ke ifunela ice cream nje bese ngiyabuya ngihlalela la. Angazi uba lo ayangibathemba abantu sometimes uthi ngihambe na. Yazi khona indawo othi uma uhamba kuzona ubone ukuthi yazi le troll le njengoba igcwele le grocer le. Ngayishiya la le troll le. Ngayishiya la ngingene la ngiphinde ngiyifice la. Kodwa khona indawo mfethu engamele ukuzama ukutesta uNkulunkulu kuzona ukuthi ungayishiya yani igrocer yakho lapha. Waphenduka walahla nje ziyakhala. Ziyakhala. Ungabathi yabo nje intuition yakho ilalela. Yabo nje Pine Hillcrest. Ngashiya igrocer nje ngayishiya nje. Ngahamba nje ngayo restroom ngayishiya nje endleleni. Awuze ngabuya ngayifica. Ngoba ngiyazi ukuthi uhlobo labantu olithilo lahamba la. Ngiyakwazi phela ukubona ukuthi yabo la umuntu ocabanga kanje ongaba la. La umuntu ocabanga kanje ongaba la. Kumele ukwazi ukubona lokho. Ngoba uyo test uGod. Ngelinye ilanga. Bambe noma icup. Hayi bese nithi ngiyancishana ke ngisho ngathi mina mhlawumbe oyishanga something la angeze sibambe kuncane phela kubonga okuncane kubonga okukhulu. Yabo. Kodwa kuyabanda ukuthi umuntu angadla ice cream sabona ngaphela nje. Bengisacela ungikhaya nje ngecup eplane icup enochocolate ice cream kodwa kuyabanda mana ayikho into eshisayo. Mina into eshisayo. Ayi sibambe wona. Ngoba vele isimo sikanje. Ngithula donation awu ngiyaqala ukuzwa lokho la ngcine KFC lokho. Kuyafika. Number 67. Bekukho. Last week bekukhona. Kuneminyaka. Pho indaba ebengangicela ngoba ngihlezi ngithenga la. Noma konke anginayo. Nangu bafu nangu. Nganqaba nini? 2 rand. Hayi, angikhumbuli. Mhlawumbe waphinde wanginganakile. Awu. Nganginakile. Hayi, buka nje ngiyawukhipha manje. Hayi. Buka ngiyawukhipha manje. Intombi la ngaphambili kumele kudayisa amantombazana. Indoda emumva. Indoda emva. Khona bezophuma labo 2 rand. Uyabona la kudayisa khona into ezokucima ukomba. La kudayisa khona into ezokucima ukomba. Udayisa oba lapho ngaphambili. Mama. Osisi konto imali izophuma. Indoda emva. Indoda iqhula amakesi ngale. Hayi, indoda ngiyithemba noma uzothi ngiluza. Ngalesi sikhathi uthi ngibona hayi ngifunda ama-comment la. Yazi yakuphoxa network. Awufenqeza. Alright. Ngisazoyitotoka la. Angiphoxa network lapha I was so excited ukuthi ngifike early. Awu ngeze with the Empress. Bheka ukuthi ngizophoqa ugcine ushumayelile. Sikhonzele khona ukushumayela. Ngikhonzele kona ukushumayela ngiyabonga siswami. Ngikhonzele kona ukushumayela. Hayi phela kufuneka uhlezi udla idatha njalo nje udla idatha. Every day is a Valentine's Day. I got you gift ngikufonela every day. Hayibo hey, I just wanna say
Nginesikhathi-ke njengamanje, nginesikhathi. Mfethu, ngicela uyilwele lento empilweni bafo. Yezwa ngiyashumayela-ke manje. Uzani, angithi ngithanda ngithanda mangishumayela. Uyilwele lento yokuba nesikhathi sakho bafo. Ngiyakutshela mina. Uyilwele lo nto empilweni ukuthi ube nesikhathi sakho lesibhilonga kuwena. Ukwazi ukuthi mfethu wenze izinto zakho, uyobuka ingane yakho mfethu idlala ama-sports. Isikhathi mfethu is a very precious time. Someone who owns your time is owning your soul, yabo. Umuntu own isikhathi sakho nje own isoul yakho ngoba uyena udictator wenzani nini. Yabo. Ayizwa lonto leyo. Ulwele uba nesikhathi sakho. Yeah, manje you are selling your time for money. Mawukuthi vele uyaspana, you are just selling your time for money. At some point, money need to work for you. Yabo, with your time you do something else that fulfills your soul. Yabo, kumele ukulwele lokho. Mhle ngikhawula uthi reality ne-possibility kuyafana. Hayi, reality ne-possibility akufani. I-reality ne-possibility akufani. I-possibility iza kuqala kune-reality, yes. Kuqale kube i-possibility. I-possibility exists as a potential, not as a manifested reality. A reality is something that is tangible, manifested in your five senses. It's a reality. Yabo? It's a reality. But before it becomes reality, it's a possibility. Before it becomes a reality, it's a possibility. So, in quantum field, there are infinite possibilities. When you just resonate with that one, then you are collapsing it to a reality. You are collapsing a possibility into a reality. When you can tell how to collapse it based on your level of consciousness. Uxolo uthi mina ungangifakela ngizozithengela. Uxolo kufakeleni, fakela imali uyithengele wena. Thanda ukufakelwa nina ngiyanazi. Awungifakele ukuza. Bese sengifakile ukuza, hayi isitimela sesiphantshelwa amasondo. Njani? Ushila phaya uthi shiyenja. Ngalesi sikhathi yebo ngiyabona khona requestile. I still going to attend to you right now. Bheki khona enye inkunzi abathi umhlambululi la ku TikTok eyikhonzile kabi likhuluma ilanguage eyodwa. Hawu umfowethu loyo, umfowethu kakhulu umfowethu loyo. Umfowethu loyo engisimanga ngimlalele kuba ngathi ngilalele mina. If I'm just impressed and I immerse myself into his content. Uyangithatha ngibeke. Luthando baby uthi what about choices and timelines? Ngiyayithanda imibuzo yenu. It makes sense. Choices and timelines. Yabo, each and every choice you make will shift the timeline. Yabo, unento ekuthiwa ama-parallel universe. Ngeke ukwazi ukubona ngeke ukwazi ukuphila all the timelines at once. You are going to live one timeline at a time. So by you making a certain choice, you are collapsing a certain reality, then we are shifting a timeline. Any reality is happening within a certain timeline. Hey! Yabo la khona kushayisana khona ama-timelines. Yabo wena nomuntu othile, ake ngithi nomuntu othile. Somewhere nomuntu othile. Kusho ama-timeline ashayisana ngaleso sikhathi. Waba sendaweni wena engikuyona. Timeline yakho ne-timeline yami ashayisene ngoba I need to be in the same space at the same time. Now kumele ube at the same space at the same time. Then we are going to experience similar reality ngaleso sikhathi sendaweni eyodwa now. Yabo? Physically. On a physical standpoint. So khona ezinye izinto let me not go deeper. Because I'll end up confusing you. Sawubona bhuti omdala Simangaliso sawubona mfowethu sawubona Simangaliso NN198 changes the richest man in Babylon kuvela izincwadi eziningi ku Take a Lot mele sichoose yiphi mfowethu mina le enginayo inecover ebufu mina le enginayo nawe ngicabanga ukuthi ungayishaya yona uthi ngiboka ukuthi anginayo la ngothi khona ngizokukhombisa mina enginayo la nami ngalandela intuition yami ngoba zavela zaningi izincwadi yabo ngibona ukuthi ayikho nekhona la khombisa ukuthi cover page yakho njani masijabule noma sidiniwe
into-ke uma suyifuna kujwayelekile ukuthi ungayitholi onansi. Ngivule Microsoft Word. Ngiyakubona no-requestile, angikuzibile kuleko. Mina-ke nansi ukuthi kukhombise. Fliphele kancane la. Flip. Nansi mina yami, yabo? Ukuthi, yabo? Nansi. Yabo? Inale cover page, lo nga-screenshot. Inale cover page enje, mina engiyifundayo, yile. Yabo? Yeah. So, yeah. The richest man in Babylon. Uthi ngizowudla pholo ice cream mawubheka nje. Khona indlela ukuthi ngizogcina ngudlile. Ngoba ngiboni kahle. Ngibona ngathi nginikhonza kakhulu ukuvula ice cream. Uthi laphana bani? Utakile. Pardon me mangalibizi kahle igama lakho. Sawubona bhuti omdala kancane nje. Ngabe ukhona umehluko phakathi kwe-soul ne-spirit? Yeah, abanye bathi into efanayo leyo, mina ngizokuchazela ngendlela lento engi-understanda ngayo, yes. Ngicela ungixolele uma mhlampe sengijabe u-ice cream la, chazithe engekho. Nandi phela nalezi zinto lezi zesilungu. Yabo? Say yabo, i-soul ne-spirit mina ngeke ngizokuchazela ngayo nansi. I-spirit sisodwa i-spirit. Azikho i-spirit eziningi ezihlukahlukene. Just one. Ngasifanisa ne-pure awareness. Yes, spirit. A pure awareness. Yes. Pure awareness. Spirit. Angisho yabo njani manje? Something, a watcher that is able to watch your mind at the back. A watcher. That is there. That is able to watch everything. That is a shining light spirit. But his soul is the content. His soul is the content. His soul is the content. Ngamanye amazwi is the content of what the spirit is shining at. Ngamanye amazwi soul represents your karma, your thoughts, your emotions, your action, your reality. Yabo? It involves your reality. It is a consciousness in form, soul. Experiences are so soul. Because you have that is why I thought, may your soul rest in peace. Because where now you have your own path. Because you have your own reality, you have your own decision, you have your own choices. It has to do with you. But at the back, there is something that is enabling you to do all these things. That is the spirit. Go deeper, Putin. And then 198 uthi ngiyabonga. Bheki hayi dlana ukukhuluma. Ukuthi phela mfethu yabo into enzekalayo la. Wakawudla chocolate lo like ice cream lo no chocolate. Uvela uqina wena la ngaphezulu uchocolate yabo. Uvela uqina. But awuyasho ke mfethu. Iyasho le bit. Iyasho le into. Ayisho impitho. You have no idea how much you helped my mom. She was diagnosed with Bani psychosis, but today she's okay. Wow. Izona into esiyincomayo ke lezo. Sayincoma ke lezo. Siyabonga kakhulu mfethu. God is helping God. Beke noma usaba ukukhuluma phambi kwabantu, usaba ukukhotha hawu, ungasaba ukukhotha. Kodwa phela abanye abantu banayo lo nto leyo, phobia. Anganoma i-etophobia noma yini. Usabe nje ukuhlafuna phambi kwabantu. Kodwa phela uma uyijongo akufuneki lokho. Uma uyijongo nje kumele uhambe ngisho kunomcimbi kuhlatshiwe, uma uyijongo ethi iplate lakho sithele ngale ngemuva khuphuka uyijongo solo umlomo. Hawu uhlafuna phambi kwabantu uyijongo. Ukujonga uyibhayizisane chazi changes mfethu uyaphila selokhu ngaqala meditation angisathandazi akusathandazeki akunankinga phela
uyothandaza uma uzwa ukuthandaza ayikho inkinga. There's no one size fits all. They say white person does not have soul but they have spirit mfethu. Hayi ngicela ungayiphawuli mfethu ngoba angifuni ukukhuluma into engayazi yabo. Bongs, can you repeat about soul? Ngingena manje. Soul is your experiences, your personal experiences, your soul, your mind. Basically soul and mind is the same thing because it involves thoughts, emotions and action. That is karma. Euphoric is the plug. You taught her how to control the mind. You remind her to of the power she possesses. Thank you so much. Sabonga kakhulu where you Forex the plug. Thank you so much for those beautiful testimony. Simanga ake sizwe simanga ukuthi siphathele. Simanga mhlawumbe siphathele imanga. Simanga. Sawubona simanga. Njani futhi? Ngiyaphila futhi njani? Hayi siyaphila nathi. Nami ngithi nje angivele nje angisakwazi. Usimanga hawu uthi phela Simanga usiwashintshe lento. Sewuyiye lo yasimanga lo. Washintsha profile picture. Ngashintsha i-email no TikTok ngoba ngabanjwe inkunzi so izinto zami za kwaphela nje ngazo kwathatha isikhathi ukuze ngirecover but sengirecovered. Ngiyakhumbula Simanga, ngikhumbula ngisho nangezwi lakho ukuthi oh this is the Simanga. Alright mfethu, sorry about that. Hayi ngiyajabula nje mfethu ukuthi ungamukele mfethu. Nami nje ngithi ayangivele. Ngibonga nje mfethu ukuthi uyabakhona. Noma sebebaninga abantu kodwa ulwazi osinikeza lona mfethu since luningi and abantu kumele balifunde mfethu balilandelele. Ngiyacanga nabanye vele balilandelela but seluningi kontate ngiyibuka ngithi no why lolu lwazi lolo mfethu angabe kade saphila ngalo since sisabancane sizoliqala manje. Kumele manje sisuse yonke lento si-raise everything ama negative energy noma izinto esafakwa zona abazali noma izinto egcine zama-trauma kuthina sikhula mfethu yabo. Since umuntu azabe mhlawumbe kule age akuyona uyabo kunezinto ezakhula mhlawumbe uthola ukuthi zisakhona ngathini Subconscious. eziwufunzo kuthina. Yes, eziwufunzo noma eziphila kufana nani environment okhulele kuyo. Ukubona ukuthi hayibo lezi zinto lezi zisakhona kodwa manje why zingasuki kuthina. Mina ngabona enye into ukuthi no yabona ukuhlala endaweni obuhlala kuyo engathi ingaba ushintsho lazi nespirituality ukuze ubone ukuthi kwispirituality usungenile. Kwesinye isikhathi ungazuyibonisa wokho kwispirituality. Mangithi spirituality ngokwamoya noma ngokolwazi lukamoya ngoba bese nginalo but yabo through social media and everything ukulandelela kanje. Mina ngabona ukuthi lokho kubalekile futhi kwenza i-change kumuntu noma indlela acabanga ngayo noma indlela azokhuluma ngayo nomuntu. Ngoba ukudlule uthola ukuthi nangumuntu engithi siya aligna naye ngento esikhuluma ngayo noma ngento esiphila ngayo in daily basis. Mfethu ukhuluma into ebalulekile mfethu. Yabo mina into engangayisho ngesinye isikhathi ngathi umuntu akugweme mfethu ukuphelelwa amadatha kulesikhathi sanamhlanje. Mfethu into ekuthiwa mfethu amadatha ifana what nomphefumulo kwi-digital space. Lento ethiwa amadatha ifana nomphefumulo in the digital space because abanye abantu futhi basizakela ngenxa yokuba namadatha nje badiscover zonke lezi zinto lezi. Umuntu impilo yakhe ishintshe completely ngoba yabo mfethu kuya ngokuthi wenzani la ku-social media. Kuya ukuthi uhamba ziphi indawo because namanje la emhlabeni unikeziwe yonke into, unikeziwe ingqondo, unikeziwe umzimba, unikeziwe zonke. Kodwa khona abantu abathatha lo mzimba wabo behambe kophuza ngawo utshwala, khona abathatha lo mzimba wabo bothenga ngawo omahosha, khona abathatha lo mzimba wabo bengawe esontweni, khona abathatha lo mzimba wabo bohlanganyela nabanye abantu endaweni ethi lehlukene. Umuntu yena oyidecide ukuthi ufuna ukuyaphi ngomzimba wakhe nangomqondo wakhe.
nala ku-digital space into efanayo. Ngiyabonga kakhulu Sidum mfethu, thank you so much. Ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela ngalesi sikhathi. Uyena umuntu oyidecidelayo nala ku-social media ukuthi ngale energy anikezwe yona nangale currency ekuthiwa amadatha anikwe yona, uyaphi uyobuka imigosi noma uyobuka into eyiphilisayo noma uyobuka, kodwa angakukhohlwa ukuthi you are what you eat and the man is what he thinks all day long. Awukwazi ukuthi wena ufuna ukuyena eniva kodwa ubheke itarashishi, ubuka olunye uhlobo le-content kodwa nolunye uvishina olunye uhlobo lwempilo, ayihambi kanjalo. Uzovuna lokho okutshalile ngoba utshalaphi, this is your garden of Eden. Mfethu siyabonga kakhulu ngamazwi akho. Ngiyabonga mfethu, ngiyabonga. Hey, wakhuluma yazi wathinte iphathi vele abantu engimele bayiphile mfethu. Lento ongayibuka ngathi no. Yazi uma uchaza ngokwe-consciousness uphinde futhi uchaze ne-subconscious mind bayakhohlwa ukuthi lento ikuthina, and mangithi ikuthina ithina kahle kahle kumele sazi ukuthi njengoba sila ku social media nje ubadusha ukuthi ziningi izinto esihlangabezana nazo, but wena uyayichuzela ngoba social media uyakwazi ukubuyisela izinto wena oyijwayele ukuyisebenzisa, njengokuthi mhlawumbe izinto zamabhizinisi, izinto ze-spirituality, izinto mhlawumbe kokunye nje mhlawumbe yabo kuningi okukhona la ku-social media, but wena ozihlelelayo nezinto oyifollowayo ngoba izona lezi ey'phinde yibuye kwi-consciousness yethu. Mhlawumbe kwesinye isikhathi ubungene kwenye into isiphazamisisa i-consciousness yakho. Yes. Yabo. Yes. I agree with you mfethu. Yabona ama-portals that lead into your soul. Ama-portals lawo amehla ama-portals, indlebe ama-portals, lezinto lezi zama-portals into your soul. They can, into engena ngale zinto can alter your consciousness state. That is why kumele kubaluleke ukuthi zivikele ukuthi ubukani, ngoba yonke into ekhona eyi-reality ine-energetic blueprint first before izoba yilento sokuyibona. So udonse i-energy first before kube ukuthi ubuka lento oyibukayo. So ingena kuwe into your soul. Into idlayo uyazi ukuthi is going to your soul. So kubalulekile ukuthi uziprotect, zibheke ukuthi ubukani, zibheke ukuthi ulalelani, zinakekele. Umuntu kubalulekile ukuthi azithande, azinakekele, ngoba uma ngabe buka noma yini i-reality yakhe yazi ukuthi kunento ekuthiwa feedback. I-feedback ithi into ozicabangayo zizoba based entweni oyibukayo, izinto oyibukayo zizoba based entweni oyicabangayo. So uzoloku uyi-feedback kanje, we are in a feedback loop, yabo. Wayibeka. Hayi-ke bhuti wami, Nkosi yami, ngibonga kakhulu ngokurequesta wakho Simanga, welcome back. Ngiyabonga futhi yazi kukhona iphathi le usasho nami nje ngingaze ngibe mude kakhulu usasho kanjalo ngoba nangi ngikufice u-live vele. Kunenye iphathi le njengoba usachaza kanjalo iyangihlupha mina, ngasho njalo iyangihlupha ngomuntu onjengoyi-forex trader. Ngibuye ngitrade but i-forex trading igxile kakhulu kwezepolitiki noma izinto ezenzeka eSouth Africa noma ngaphesheya kwey'lwandle, but through social media siyakwazi ukuthi zisihambise le but sila. Yeah. Noma singazi noma kuyiqiniso noma kuhamanga, but njenge-forex trader mawula eSouth Africa kunezinto ey'bonayo ezinye ziyiqiniso uyakwazi ukubona ukuthi okay le yiqiniso, okay le yi-AI, ngoba manje khona ama-AI sesiyakwazi ukukhohliseka. Yeah. Yabona-ke kulento ye-forex lapha kwi-forex trading into ebalulekile ukuthi wenze imali, yabo. Ukuthi wenze imali i-profit. Kwi-forex kunento ey'ningi, i-forex isebenza ngengqondo yakho, kunento ey'ningi kwi-forex kodwa ukhiye uwodwa. And yabona uma ngabe ungameditate kumele uzazi ukuthi unhloboni yomuntu, i-meditation kumele uzazi personality inhloboni yomuntu. Khona abantu abakwazi ukuba calm, khona abantu abangakwazi ukuba calm, khona abantu aba-reactional. Umuntu o-reactional uyazazi ukuthi u-acta too fast and i-meditation uyayidinga menze forex, yabo. Omunye overthink i-strategy sakhe esazi kahle ukuthi silandele 1 2 3, omunye overthink. I-forex kwenza uzibuke wena. So it's less about
lezi zinto ey'khulunyayo lapha kwi-forex usimele ubuke ilo like kwi-forex uno-fundamental, uno-technical, uno-sentimental. Kumele wazi wena ukuthi ayiwe-fundamental trader, ayiwe-technical trader, ayiwe-sentimental trader. Uma uthi ayi-fundamental trader, obviously wena kuzomele ukuthi ube on the know. Nakhona futhi hayi ukuthini ubuke i-trend. Le nto ye-fundamental isho i-long term trend. Uma ukuthi uyi-swing trader, umuntu o-trader, uyahold ama-trade, obviously kuzoba ukuthi wena uyabona ukuthi okay izinto zihamba kanje, kusho ukuthi mhlawumbe i-gold is going to buy for the rest of the week and all of those things. But into ewukhiye laphaya ku-forex, strategy sakho uma ngabe sene-win rate kufanele ukuthi uhlale kwi-strategy sakho. Uma ngabe sene-win rate hlala kwi-strategy sakho, showcase wento leyo. Ngoba manje umuntu lapha ufike abambe strategy. If i-forex is not even about strategy more, it's about your psychology la, yabo. Because umuntu ufike abambe strategy, abone ukuthi let's backtest, asibone strategy sakhe siyasebenza, backtest. Emva kalokho bese sebhekene ne-chart, ziningi izinto ama-beliefs anawo ngemali, i-survival mindset. Uzovala ama-profit early ngoba efuna ukuthatha yabo i-survival, vala i-profit early, uyeka ama-losses ukuthi arane for so long, ubreak ama-rules akhe, i-psychology. Kwi-forex kumele usticke kwi-strategy sakho, finish. Futhi ulandele ne-intuition yakho. I-forex iyamdinga umuntu spiritual, ulandele ne-intuition yakho ukuthi tshela ukuthini, yabo. Uqinisele. Yeah, ngelinye ilanga sowenza u-live nje futhi sithi ukuthinta kancane la kulento ey'phathelene no-forex, because mina I've seen ukuthi lento le what it has to do with, yabo. Hhayi, ayikho inkinga nje, sengozwa nje ususho mhlawumpe into uma usuyi-prepaying, usuyilungiselela noma sengena kwi-live. Danke mfowethu. Ngiyabonga. Sure, simanga. Eyi, othi ngifunda ama-commenteni la, ngiyabona la uStu sengenile, sengichazile indaba yesoul, abingelela laphana uStu changes. Hello my teacher, ngavuma Thabile, mntakagumede, sanibona emini, sanibona. Hayi bengithe umuntu ose-Pinetown, lo la e-Pinecrest angeza la kulapho ngizombambisa ipizza, noma kuzobe kungayona into etheni, kodwa nje mhlawumbe ngiphansi leyo pizza nyani uma ukuthi uyayidla kodwa, yabo. Ngi-keep on imibani ibheke imcibisho ibheke ngakimi, imcibisho ibheke ngakuwe mfowethu. Hayi mfowethu, siyaxolisa. Bengithe makukhona angithi niyayibona ukuthi bafethu aniyishaya indawo, noma niyayishaya ngalesi khathi ngisendlini. I-weekend nje namhlanje, yabo. Niyaye nithi hayi abantu aba-spiritual baphi, sisodwa, asibazi ukuthi baphi, asihlangani nabo, and this and that. Angihlangani nabo nabaphi, ngikhona la, ngikhona la. Kade ngikhuluma futhi la, akekho nje o-resonator ukuthi le ndoda le ikhuluma into engiyizwayo, wendoda yini lento oyikhulumayo, akekho, yabo. Abekho la, khona nina la niku-digital, nikuda, nihlele endlini. Hayi ngiyanizwa, ngisamshiya-ke nami though, ngoba manje ngifuna ukuthi nami ngibuye ngithi ukunyukela ngala ngenhla. Awe malo kwaze okwephiza kodwa saphuthelwa kuza nini eToti. Mfethu angazi kodwa ngokutshela uma ngiseToti, ngothi ngiseToti-ke nje manje. Bengizokubambisa nje noma iphiza mfethu. Uma ukuthi udla noma kukuwena phela, abantu abafani, khona abadla ularge, khona abadla usmall, khona abadla medium, yabo. Ubambe lokho okuncane, ubonga okuncane, ubonga okukhulu. Babhayini kakhulu people, bengisafuna ukukhuluma nani nje, ukutenda kancane, ngibe ngitende nje. Nina kodwa anidlalisi. Umuntu ngisho efuna ukuyikhulumela nje into engekho serious, nivele nimfake egiyeni lokuba serious. You are too serious about life, ne? Life is not a mathematics. There's no solve for X. Live life. Don't figure it out. Live it. You can't think about life and live it at the same time. You're gonna do once. If you are figuring it out, you are not going to live it. If you are living it, you are not going to figure it out. Hey, kunongcolisa. Uphi la?
angimqomeli qondanile i-timeline ka-ice cream iyahlangana ne-timeline kalu live lo kuhlangene ama-timeline ka-ice cream yahlangana ne-timeline ka-live aku-TikTok ziyashayisana nje ububona sengenza u-ice cream nesikhathi sika-live kushayisene ama-timeline ufuna ukungingcolisa nangubhenti sekigwaza mkondo gwaza ba umkondo webhenti uyakhankasa hey guys nangubheki la ubhenti uyakhankasa papa yini-ke manje papa yini ngampela-ke manje kodwa bafethu abe ngimthane neze angazi ukuthi konke kwenu ngahamba kahle bafethu yonke into yenu enifisayo ihambe kahle umdala niphusele ipower ibe nani iprotect imindeni yenu nabantwana benu konke nje bafethu enifisela kona uhambe njengoba nifisa ngicela nazi ukuthi awugcini ngokufisa kumele ube ne-plan of action ukuthi yini kumele ukuthi uyenze ungagcini ngokuyisha nje impilo ayi-respond to ama-wishes kumele ube ne-plan of action take action ngesikhathi esi-right ngithi sezwana abafuna ukwenza i-chat reading beye lapha ku-www.akashenmedia.co.za bahambe bofunda ama-chat abo ukuze bazi ukuthi kumele be-acte nini be-acte kanjani yabo nje uthi ngimhlephulele ngoba anibaningi nibancane namhlanje uthi ngimhlephulele yabo mina nginazo izinto ey'ningi engisazozenza ziningi kakhulu ziningi mhlawumbe ngingahlephulela nje ukubamba iy'nhlelo ngiyayibamba kodwa angakakwenzi lokho as like a business phatha iy'nhlelo public speaking sign ama-artist under my company Akashen Media and Entertainment ngisazosayina ama-artist abo-MC nabo ama-public speaker ngisazokwenza konke lokho yabo kuningi ngisazokwenza kodwa angikwazi uvele ngisuke nje mina manje ngithi sengiyakwenza angikwazi ukwenza lokho angikwazi ukwenza nginayo i-idea ukuthi loo nto ngizoyenza kodwa kumele ngenze njani mina kumele ngilinde okwami ukulinda ngiziprepare bese opportunity iyazipresenta bese ngiyakwenza lokho one thing at a time bese ngiyakwenza angikwazi vele ngisuke nje mina manje ngithi hayi sengiyamemezela manje mufuna uqasha u-changes for i-public speaking for i-event yakho angikwazi ukwenza loo nto leyo ngoba umbuzo engizozibuza wona ukuthi ngabe ngiya-initiator la noma ngiya-responda ngoba mina ngiyi-generator mina kumele ngiresponde to something that is happening outside of me. I don't have to initiate. Ngibuza lo mbuzo ukuthi le nto engiyenzayo manje ngabe ngiya-initiator noma ngiya-responda na and i-answer izoqhamuka ukuthi cha uya-initiator le nto nje uyisusela la ikhanda lakho wena cabanga ukuthi izosebenza and then I stop just right there. I stop yabo ngoba I'm not a manifest. I don't need to initiate. Kumele ngime izoza i-opportunity ezongikhombisa ukuthi yabona-ke njengamanje you need to be doing this izoza okwami nje mina in the meantime ngingabe ngizibukela izinto engizithandayo ngibuka ama-public speakers how do they articulate they are talking in the meantime not ukuthi mina I will jump now and ngikufundisa wena-ke wena usazohamba uyorida i-chat lakho lapho ngoba vele iningi lenu lingama-generators ngifundisa wena ukuthi kwenziwa kanjani awulali uvuke bese uya-initiate uyoqala izinto zizofeyila lezo zinto ofuna ukuziqala awumuvi kanjalo strategy se-generator sithini wait to respond yabo for awuthi ngikukhombise ukuthi mase ngiresponda mhlawumbe i-scenario kungayinto ehamba kanjani ingaba kanje ngavele kufika umuntu la angibhalele mhlawumbe ku-WhatsApp wami changes ngabe uyimalini umuntu umekuqasha ukuthi uzokhuluma emcimbini wakhe yabo akusayona into emele ngiresponde kuyona leyo so it's something that has shown outside of me to respond to sengaqala manje lapho mhlawumbe futhi if ngizindela izophinda futhi ifike ngenye indlela mhlawumbe ngifuna ngibona i-comment changes uyakwazi nokuphatha uhlelo umuntu angakwazi sekuwa ama-response sengizoresponda kuleyo nto manje ukuthi no now it's time for me to take this seriously hayi ukuthi ngizovele ngisuke nje mina ngithi ikhona ithuba la ngiyavuka ngishona khona nayihambi kanjalo ukuthi ngavele ngisuke nje manje la ngithi ngiyasayina ama-artist manje azorekhoda ngaphansi kwelebuli yami
Ngirespondileni, what has happened as per my strategy as a generator? What happened? Kuzofeyila loo nto, for sure. We attract opportunities, we don't run after them. Thank you, Big. Injalo nefowethu. Ubench uthi izinkulumo zakho mhlonishwa zihlezi zinenoni. Mwah. Thank you so much. Hey, ave kungathanda ukunishiya but ngathi kuzophoqa ukuthi nginishiye. Yabo. Ngathi kuzophoqa ukuthi nginishiye uthi uba oh bese uthi umuntu ibheke ngakuwe. Hayi goodbye good people. Ngisahamba ke manje till we meet again.